everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soap Stories and namhla guys ikhuluma ngenimba. Actually guys, inimba liyatrenda. Kuzona zonke ke inkundla zokuxhumana, inimba nje liyatrenda kulezi insuku. Nje wanibonile guys ukuthi sibhekene nesiphithiphithi sesibhicongo soqhawe ke kanye ke nolikamba. Well guys, ngifuna ukubuza kuwena ukuthi ke ucabanga ukuthi ubani kufanele blamiwe ngokushona kuka Linkamba between uma wakhe uThumeka okuyena umkwatisile bexabana endlini emtshela ukuthi akahlukane noZethu. uZethu is a gold digger, ufuna imali yakhe kwathini kanjani njani. uLinkamba wabaphoxa wabashiya ecasukile wahamba wahlangana noZethu. uZethu wathi uLinkamba ufuna ukubuyela ekhaya yayoxoxa kubazathi no, ngiyakubona ukuthi ngathi ukwatile kancane, ngosi sihambe sehotel yabo sispende equality time mina nawe. And ke guys kulapho behlangane khona ne-accident. Manje ke guys uThumeka is blaming the poor Zethu ngoba engenamzali. And guys, where are the parents? Babazali bakaZethu Nkosi yami ukuthi bafike phela nabo bezo support ingane yabo in this difficult situation. Sesize sizwa ivoice kaMama kaOnga, asiyizwa ke ivoice kaMama ke kaZethu ukuthi hayibo akafike phela azo rescueisha indodakazi yakhe lapha yana. Nabo uThumeka sebethi yona ke ebulalise ke undodana. So guys, ngiyabuza kuwena ukuthi wena ucanga ukuthi ubani first blame kahle between the two, because I feel like uThumeka was too much for me. She was too much. Izinto abeyikhuluma yabo nje indlela betreat ngakhona uZethu bikade ngikho right guys. Iyona futhi into ecasukeke uLinkamba. But ke guys kufanele uThumeka athi uZethu uye ukufanele blame ingane yakhe ngabe yaphila kwathini if it wasn't for her ngabe uLinkamba ubuyilwa azoxolisa. Hayibo guys, hayibo uThumeka akayikhombe naye Nkosi yamasho ukuthi ngempela nami shem ngibe nephutha. Akukho la admitha khona ukuthi kube ku wrong ukuthi afuna ukushayela ke uLinkamba umthetho. Akukho nje la sho khona ukuthi nami ngicabanga ukuthi ngibe wrong la. Kodwa kakhulu umuntu mesimblame uLwandle guys. uLwandle okuyena odakiwe, wadriver edakiwe, washayisa imoto, emva lokho ke washaya hit and run wabashiya benjalo. And I'm asking myself guys ukuthi vele bona babonanga nhlobo nje ukuthi uLwandle lwayana, kodwa futhi phela bona bothu abasebenzi noLwandle. So yeah guys, I don't know guys, but I feel like uThumeka akafuna ukuthatha accountability ukuthi cha nami ngibe wrong, kufanele ngiblamiwe nami ngalokho engikushoyo. Yeah guys, kushubile kwinimba libhizi namabhomu ngoba kusekuningi sazokubona nje kuyona lenyanga sikuyona January. Kusekuningi sazokubona nje ku-unfold lapha yana abangasiningi hint yakho ukuthi nakho ngase ke kwenzeka. Okunye ke guys efuna ukwazi ukuthi kazi uHlathi uzovuma yini nenhliziyo kaLinkamba ukuthi ihambe yosiza ke uqhawe. But ke guys noThumeka I don't think kuzoba inkinga kakhulu ukuthi avume ngoba uyena okhulisa uqhawe. Yeah, but it's gonna be very difficult for the family ukuthi le suggestion le inzima kakhulu. But guys iyona option ke ekhona ukuthi basave ke impilo kaqhawe. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Bye.